Hey sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to Mnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Please kindly subscribe, like the video, share the video, put that notification bell on so that njalo nje masilahleli video then uzoba notified bese uyayibuka video nice and fresh from me. Nice and fresh from me. You guys now ngumgosi wanamhlanje. Yo, la indaba eningayibuzanga. Angisho ukuthi lesingene sukene izibuzile but anyways, kuthiwa ke ugogo Sikhotheni allegedly of course ugogo Sikhotheni ubelokhu nje elala noMpumelelo Mseleku. Hey, Mpumelelo Mseleku. uMpumelelo kanti ubusy kanga guys nayi video ne ngizoni insethela nasi video indaba lezi ziphuma no Queen Loli. If niyamazi uQueen Loli you guys, uQueen Loli wakwa trenda lana kuthula la noMpumelelo Mseleku kwazi kwa nodaba lwazi lwangelela ubaba uMusa Mseleku abantu bekhana ukuthi hayi uQueen Loli umdala kakhulu kuMpumelelo intoni wazi wagcina ngathi bayamsuyisha lapha nobaba uMusa Mseleku kwakuningi uQueen Loli ekuthiwa ke uthandana noMpumelelo Mseleku balala bonke intoni bekhona labo baby mama bakhe. I think so babekhona vele. Then manje uQueen Loli uyasho lapha kule podcast uthi ube ngumngane nogogo Sikhotheni. Isingane sakhe saqeda ukuthi wathola ukuthi ugogo Sikhotheni ubhizu la noMpumelelo Mseleku. uMpumelelo Mseleku bese ex yakhe yena ke but guys ngicane izizwele udaba from the horse's mouth from uQueen Loli. Kukhona ugogo Maweni lapha phakathi kune voice kagogo Maweni econfirm ukuthi ugogo Sikhotheni bebhizelana noMpumelelo Mseleku ngesikhathi sashade noMonde Shanga. Angithi siyazi ukuthi manje noMonde Shanga ngathi seba separator and belokho ekhala ukuthi uMonde Shanga uyam abuse yamthini esixoxela izindaba ugogo Sikhotheni. Kushuthi nje yonke lento nje ugogo Sikhotheni becheat emshadweni wakhe. Mpumelelo Mseleku abantu bayajola. Esihleli lasiphela ukubhayiza abantu bayajola. Cabanga nje ugogo Sikhotheni noMpumelelo Mseleku. How old is that boy? Noma ke sokuthiwa age is not the number. Ukuthiwa age is just a number isilungu leso. Age is just a number. Uthando nje aluna age. How? Engathi uMpumelelo nje he likes them old. uMpumelelo lo mfana lo. Yabona lo mfana kaMseleku makuyilo mfana kaMseleku. Danki yabo. Kanti bamzwani lo mfana? Cabanga nje uQueen Loli, ogogo Sikhotheni, uthi yabuka nje ubhebe mama bakhe nje iqhuma manje osisa bahle nje. Ngathi nje uMpumelelo. You guys, kodwa ugogo Sikhotheni uzuchithe nomzwa wakho pho ugogo. Ushadile ubhizi lapho uMpumelelo Mseleku ingane encane. Angisho ukuthi ikhona kwaqeda umshado kodwa ke wayejola ngabo uMpumelelo Mseleku uMonde Shanga ekhona lapha na ku voice kagogo Sikhotheni yasho ukuthi ugogo Sikhotheni bejola noMpumelelo uMonde Shanga ekhona ku festival bebhizi lapha na befacana ekona uMonde ugogo Sikhotheni ebhizi noMpumelelo. Cabanga kule podcast kagogo Sikhotheni, the venting podcast. Wakwaba igest phela lapha uMpumelelo. Kwakubukeka nje ngathi uyazini but anyways asimamele nangu uQueen Loli esichazela ke okwenye podcast nje lapha. You guys please find that podcast nizoyibhala lapha igama lakho uhambe uyobuka ivideo yakho ngokuphelele. Simsupporteni nobhuti we-podcast into ekanjalo guys but asizweni ukuthi uthini uQueen Loli. Uthi friendship yakhe nogogo Sikhotheni yaqedwa yini kwathi kufanele yena aye ku-podcast. Kwasho ukuthi kanti kunoMpumelelo nje ugogo Sikhotheni ngathi akasayingeni esemivayithile uQueen Loli. Kanti use-invite uMpumelelo Mseleku kusho ukuthi ugame mathandana bamqala lapho. Hayi ke izwele ke from uQueen Loli you guys ingathi ngicamba amanga but gogo Sikhotheni lo mntana kaMseleku kanti bamzwani basitshele nathi. Gogo Sikhotheni is fucking Mpumelelo Mseleku. And they have done that in front of ugogo uMaweni uyazi bejola indoda kagogo Sikhotheni ikhona ma event angazi ubungoma wathwathi. Her husband was at the festival but she was busy nalo mntana lo Mseleku Julia. So ngase ngibatshela ukuthi esithembini I don't have a problem as long as mina ngisiso isithembu sendlala. You can't introduce me to your girlfriend that you introduced your girlfriend. Shukuthi when are you making me the fourth girlfriend or the third girlfriend? There's no way uyabona. So ngase ngi-end the relationship ngoba ngaphuma kuye nga break up naye before even the drama and what's not.
wayese engitrendisa ke wangikhuluma kabi bangcolisa igama bangivalela kuma events mina ngiphili ngomusic kuphela and I do have businesses that I'm doing of which I don't come up front and say this is for Queen Loli. No, I don't do that because I know ukuthi abantu abalifuni iqiniso abalifuni into engazuthi iqondile. You have to live a lie. That's why ungibona ngiso, but you know deep down ukuthi this person is a worshipper, this is a good girl, this is a daughter, a sister, this is a friend. You don't come to me uza ngama games, you better come to me clean. If ufuna ukuthi sihlabane asihlabane ukhulumile ukuthi no mina Loli ngiyakhalela mfethu. If ngifila ukuthi nami ngiyafuna ukunika ngizokunika. Not ukuthi ufike kimi ukuthi mama mama mina ngifuna a relationship, mama angifuni into zokudlala. That's where you are fucking me up. So my friendship with Gogo Skhotheni, let me just say Gogo Skhotheni, it was good. It was good because it was good until I realized ukuthi she is not a friend. Or mina bengithi uwumngani but yena ubengathi mina ngumngani. There was a time la interviewer khona my ex Mselegu or Musa Mselegu Jr. Yeah. Yes. So nakhona lapho mina bengazwanga lutho nge-podcast. So Gogo Skhotheni is my friend ngaleso sikhathi. Uyang text her, hey doll, can I please have you as my guest? We new venting podcast yami blah blah blah. Ngithi mina no akunankinga yabo. Ngithi akunankinga ngaleso sikhathi ngisedebeni. Angisekho la eGoli. So I use my petrol ukusuka eThekwini ngiza la eGoli. Ngithi ngizoshutha naye. She's not saying anything. A night before she confirmed ukuthi siyashutha yabo. Fine, idlule kuhamba isikhathi mangimfonela she doesn't pick up, she doesn't respond, she's not doing anything. Okay, sharp. Kuhamba isikhathi Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, the following week angisendele message. Hi mama, I'm so sorry. Yazini ngidisappoint uDJ Sbu bengimele ngabo DJ Sbu ngishuthe naye but bengicabanga wena washo nje itori eziningi yabo. Ngithi mina okay it's fine yabo, and then I just let go. Then she said let's shoot on the next week on Friday. Wathi uzosenda udrive ezongilanda, you understand? Fine, agree. She lets me down again. How? For the second time. For the second time. Do me. Your phone is not picking up the phone. Do me is not picking up the phone. She's interviewing your ex-boyfriend, that Selegu. Oh, sorry, the Selegu guy. How? Okay. I am interviewer. Are you sure? Yeah, I'm sure. How? Okay, sharp. Ngingene Gogo Skhotheni mangithi the first thing mara niyazi ukuthi ngithatha lawa ama clip short azo draw attention yabantu. I feel like people take advantage of my name, just like ingane zesithembu on TV telling people ukuthi ngigulise umfana kaMseleku. You understand? Every time when they feel ukuthi they don't have content, they are using my name. Gogo Mawen open my Gogo Mawen, she's not my friend. Angimazi ngimazela ko social media. She texted me that day and say that girl saying ayu girl mina ngiyahloniphisa ngoba ngisafuna ukukhuluma izinto zama strong language. She's busy with that boy. Remember this is a person busy how like interview. They are fucking. Gogo Skhotheni is fucking Mpumelelo Mseleku. And this chick ubusy vele nalo mfana kaMseleku in my event angazi ubungoma wathwathi. You understand? Beka khona even indoda yakhe ikhona ube busy nomfana kaMseleku. They fucking each other. That's what she said to me. Musa Mselegu, I don't know, whatever, the son, and they're talking about you on her podcast. But funny enough, on Umungoma Festival, they were all over each other, even though her husband was at the festival. So clearly, she's also fucking him because we knew that they were busy together. That bitch is fucking your ex-boyfriend.
kusho ukuthi ugogo Sikhotheni umpumelelo ulala naye, and they have done that in front of ugogo uMaweni uyazi bejola indoda kagogo Sikhotheni ikhona before nje yonke leyo nto. Then wanaba kuMaweni ukuthi remember you don't know ukuthi kwenzakalani. Ugogo Sikhotheni have been with Lomfana several times. We understand. So she definitely chose iside lendoda over a friend. Wena bakuvalele ngaphandle because of indoda yakhe umpumelelo Mseliko. Ubujola yini no Queen Loli? Noma nani ma sex partners? Mina ngifuna ukukhohlisa ne. Abathanda abantu besifazane as much as ngibathanda I try very much to ukuthi ngiyilimit. Okay. Yabo. Kunzima kodwa ngiyazama. Okay. Ngikutshela iqiniso. Kwabuha lo kunjani? Ngiyaphila. Hayi ungcono uma uphila. Uhlalaphi? Hayi ngihlala endaweni ethize. Ngathi okay. Hayi mhlawumbe mongekho busy mhlawumbe singayisibona. Sase siyathindana. Wangithindisa. Wasuyayithinta. Uyithinta kabili kathathu noma kangaki nje. Lokhu ubuyela. Yazi wenzakala. Ngoba ngathi stop siku 6 lapha. Stop lapha. Uyithinta kangaki? Ukuthintise kangaki? Yazi